Sekuthi ke ngesonto ke masisiye emanzini siyabezwa abantu bathandaza lapha ePhuphumeni nathi sePhuphumeni. Sifike simile lathi ukuphembisa iziba. Sizwa khala amaqhuthe ki nesikhukukazi khona nekhukhukazi. Masithi nazi inkukhukazi lapha esihlahleni ezansi kwasi iziba. Hawu. Kukho ezimnyama amabhuqu inkukhu iqhamuka lapha because yapha kunamizi la. Imizi le kude. Ayikho imizi lapha. Sivele ezihlahleni izikhulu ezipothoke zikhuphuke ngeziziba sigudla iziziba ke manje. Bese sijwayele ukungena esinye lokhu zala sinomnikazi waso. Sigudle sibheke ePhuphumeni sithi lehlathini phele lapha. Nje mase sibephumela abantu laba sesingena thina ePhuphumeni fese sithandaze singene. Nje singangena sesiyakhuleka nje. Hey wabese kwehla amanzi amaningi amanzi kwakhona ukuthi esishaya emakhanda nje athi amatshe. Like amatshe kwaqhuma ikhanda lapha emakhanda lapho. Ngizwe lo mfobe engihamba naye ke sekhala ngekhanda ethi hey ikhanda. Nami ngiyakhuleka ngiyalizwa ikhanda awuphelanga u2 minutes silapha. Into eyenzakalile lapha. Ukube siqhubekile ngabe nje safela khona. Khona kuye mhlawumbe kwakuzokwenzeka. Umuntu wasinda ke ngalokho ukuthi cha vele ingilosi lapha iyasazi. Njengoba ngichaza lento ukuthi lo baba lo wathenga isidala ukuthi makufika thina afike silimane. Bese yabuya ke la sezosithwebula siyasithatha ke usothwala ngathi. Mase landele izinkukhu lezi nkukhu lezi akusingazi inkukhu isilwane lesi because abanye abantu abayiboni lezi zinto.